Kakhulu ey'ndaweni zonke, konke kwavela ngawe, konke kwamiswa wuwe. Izulu ladalwa wuwe, umhlaba wadalwa wuwe. Baba onamandla wonke, lakho izwi lilawule emhlabeni, elakho izwi lilawule ezulwini, elakho izwi lilawula ey'ndaweni zonke. Baba onamandla wonke, namhlanje ekuseni, Nkulunkulu wethu, sizophakamisa elakho igama. Elakho igama linikeziwe ebantwini amandla ukuba basindiswe ngalo. Baba onamandla wonke, akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Njengendluzela yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wethu ulangazelele wena. Njengebhadu libhadula lifuna imithombo, Baba onamandla wonke, sizofuna ukuphuza kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onamandla wonke, namhlanje ekuseni siyabonga, namhlanje ekuseni sinikela udumo, namhlanje ekuseni sithi akekho uNkulunkulu omuhle njengawe, akekho uNkulunkulu ogcwele njengawe, akekho uNkulunkulu owethembeke njengawe. Kuyadlula izulu nomhlaba, wena wedwa umile kuze kube phakade. Iy'ntaba ziyoncibilika, iy'nkanyezi ziyodilika, wena umile kuze kube phakade. Athi bebhala ngawo u-Isaya, athi siyoze siguge sibe zempunga, athi wena Jehova uyokusithwala, athi wena Jehova uyokuba nathi. Bayede wena othotshelwa imimoya, bayede wena othotshelwa ulwandle. Lithi izwi lakho, ngelinye ilanga abafundi bakho behamba begibela umkhumbi, babona amandla wonke, wena wedwa wabonakala uhamba phezu kwamanzi ubalandela. Lithi izwi lakho babuzana, babona amandla wonke, bathi akusona isipoki lesi. Babona amandla wonke, wena wenza okungenzeki kubantu, konke kuwe kuyenzeka. Babona amandla wonke, ekuseni sizoqosha imana, ekuseni umphefumulo wethu ulambele wena, ekuseni umphefumulo wethu ufuna wena. Kubo bonke onkulunkulu, wena wethu uthembekile. Kubo bonke onkulunkulu, wena wethu muhle. Come on, church, can we pray? Iliyathombikho phele yakatha. Ubani uNkulunkulu onjengawe, wena ogibela amafu njengenqola? Ubani uNkulunkulu onjengawe, wena ohlala ekukhanyeni ekungesondele lutho kukho? Ubani uNkulunkulu onjengawe, wena ophila kuze kube phakade? Athi u-Isaya ngomnyaka wokufa kwenkosi u-Uziya, athi ngakubona uhlezi esihlalweni esiphakeme nesiphezulu, athi umsila wengubo yakho, athi wawugcwalisile ithempeli, athi eceleni kwakho, athi kwakunamaserafi, athi lelo nalelo, athi laliney'mpiko eziyithupha, athi lathatha iy'mpiko ezimbili, athi lisitha ubuso, athi lithatha iy'mpiko ezimbili, athi ubani uNkulunkulu omuhle njengawe? Uma kufika kuwe abakhathele bathola amandla, uma kufika kuwe abakhalayo bayasulwa iy'nyembezi. Babona amandla wonke, namhlanje siyafohla, siyafohla, siyangena. Babona amandla wonke, singene endaweni owasibekela zona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Babona amandla wonke, ekuseni samukela iy'nto zethu ekuseni. Babona amandla wonke, umoya wokugula awunamandla ey'mpilweni zethu. Babona amandla wonke, umoya we-poverty awunamandla ey'mpilweni zethu. Bayede Nkulunkulu ongcwele, ungofanelwe udumo, wena ogibela iy'ntaba, iy'ntaba zithunqe imililo. Come on, just 3 more minutes. Come on, church, 2 more minutes.